Sawubona mbukeli, siphinde sikwamukele-ke futhi emcimbini kaZanele Buthelezi. Njengoba ubonile-ke sesisuka kuwo amazwibela omembeso. Njengamanje sesizongena sisuke siye straight to amazwibela omemulo. Kodwa-ke sizoqala nje sidlule kuSibongiseni asichazele kabanzi, asicheckele ihlobo aseyitholile khona la egcekeni, akhulume nazo, asibonise bese siyadlula futhi bese singena kahle-ke kumazwibela omemulo. Ake sihambe sithi straight to uSibongiseni. Sengiphinde ngabuya futhi uSibongiseni wakamthethwa iKalava Films esihamba nalo sendaweni yaseMkhamangwe. Sobuza usisi esihlangane naye sihlangana naye sisi uba igama nesibongo sisi. Khethiwe waButhelezi. Oh, Khethiwe kaButhelezi ke usisi ukhethiwe uyini nosisi uZanele singaye namhlanje? Ngizothi nje udadewethu. Oh, udade wabo. Sisi uzizwa unjani udadewenu kunosuku oluhle kangako lakhe olenzakayo? Yini umfisela zona izinto ekhambeni kwesikhathi sisi? Okay, oqala ngiyambongela nje kakhulu ukuthi afike kulesi sigaba. Abaningi bayafisa azenzeke lezi zinto enjengalezi. So ngiyambongela kakhulu, ngimfisela impilo ende enhle eqhubekeni kwezinto zonke. Baphumelele baze bashadane, bahlale kahle nasemshadweni wabo uma sebeshadile. So usisi ubone behamba lendlela ethe behamba kungakenzeki yonke lento ibinjani njengomuntu njengosisi wakho seduze wakho enixoxa yonke into nosisi wakho if noma engekho right abuye sisi kanje ngoba ngathi ngibona ukuthi kakhulu ni close nosisi uZanele kuthini zithini izinto sisi? Okay, ngizothi impilo ngizothi nje ama relationships i-relationship akusiyo ijeni elula. Kuya ngokuhamba kwesikhathi ufunda umuntu usuku nosuku uyamfunda kanti umuntu onje but for them ngicabanga ukuthi ubekezelelana isikhathi esiningi okwenza ukuthi bazogcina bafikela ekhona ama challenges. Ayikho relationship engana ama challenges but sibonga ukuthi gcine kufike kube kanje. Siyabonga kakhulu sisendaweni yaseMkhamangwe eziKalava Films simenyiwe nathi ke bafowethu sazoqhubeka sibuza abanye. Siyabonga ukuhlala nabo sisi abanjengo sisikhethiwe osukwini namhlanje sazoqhubeka nabo abanye bamatasatasa basalungisa. Siyabonga kakhulu, mina nguSibongiseni wakamthethwa siyabuya nabanye. Siyabonga. Zwiya iKalava Films ukhuluma noSibongiseni mphakathi uSibongiseni wakamthethwa sesibuyile again sithole ubhuti sihambela nje sibhizi semcimbini wabe ngishilo ukuthi sela kaButhelezi emcimbini kasisi uZanele sesitholeke ubhuti ke kade befika nje bebahle nabo behlobile basazohloba nje ubabona besebhizi bamatasatasa. Ubhuti uba isibongo uba igama ba uThembiNkosi waKhetha wabona. Oh, uThembiNkosi waKhetha kuphinda uThembiNkosi waKhetha khona la eMkhamangwe. Oh, uThembiNkosi waKhetha khona la eMkhamangwe. Zwiya Kalava Films simtholile naye sathi asithatha yena sibuza ukuthi ubhuti ngabe ungena kanjani kule family yethu. Mina kule family yethu ngena ngokuthi lo ozothatha la ekhaya kaButhelezi umfowethu ngilama yena mina. Oh, ubhuti naye ubambisene nomfowabo umfowenu oba ubhuteni igama ngathi uyambeka uBonginkosi waKhetha. uBonginkosi waKhethwa ubhuti naye ubambisene noBonginkosi ezesibonile ifamily yangapha nakhona kaZanele kaButhelezi ibambisene eziKalava Films lokho sibacoshile nje kancane simuka nabuthuli la eMkhamangwe endaweni yaseMkhamangwe enseleni. So silana ke ukuthi ubhuti ubhuti omncane noma omdala bhuti wami? Ubhuti omncane kaKhethwa. Bafowethu samthatha naye besifuna ukubuza ubudlelwane bakhe nobhuti wakhe ukuthi kunjani ubumbane ekhaya nokubambisana kunjani lapho bhuti? Mfowethu engakusho nje ukuthi noma imuphi umndeni udinga ukubambisana, yabo, nanoma isiphi isikhathi fanele nibambane ngezandla ukuze nizokwazi ukuthi nifeze zonke izifiso zenu nokuthi umndeni ungawi nikhona ningabafana. Mina nje nobhuti wami sibambisene kakhulu. Ngeke ngidlale ngawe. Ngiyayithanda leyo enseleni kunomndeni esabambisene ngoba simbona abanye bafika sebengaphelele kodwa umndeni kabhuti ozela kwaButhelezi ukhona uphelele nangi futhi nobhuti wakho omncane naye uyafakaza ngalokho. Bengizocela ukubuza kubhuti ukuthi yini akabafisela yona noma angayikhuluma emagameni kuze lento mayisihambile bese iba yinto engathi iba yinto eneminyaka ikhona beyizwe wayikhuluma njengobhuti omncane. Hayi yabona nje bene ngibafisela khona mfethu impilo. Ayikho into edlula impilo mfethu, yabona.
kukho konke empilweni kuhamba njengoba bese ngishilo kuhamba ngakho ukubambisana ukuthi uma nisuke nibambisene nokuthi mase niqalile into yenu ngisho ingaba nezihibe ezingakanani empilweni kodwa ayikho into edlula impilo uthando lokho engakusho futhi impilo uthando usho njalo ubhuti usho njalo ubhuti kasibarwa la ekhaya usho njalo ukuthi impilo iwuthando futhi lwana ngothando ungalwe ngamandla siyabonga kakhulu bhuti kube kuhle ngane yakwethu ubambisana nomndeni ubambisana nobhuti kuze kuyophela and la akaphambi kwakhona ngoba uyobona umbonisane indlela nihambe nibe munye siyabonga kakhulu bhuti yebo hayi ngiyabonga sibonge sikalava films sobe sikubambe usuku luselude siyabonga kakhulu ikalava films sela kaButhelezi sihambile salokho sihamba egcekeni siyabacosha kancane sahlangana nobhuti naye somazi manje igama bhuti uba igama lakho nesibongo igama uSibusiso wakamlambo sibongo uSibusiso yini wakamlambo uhlobene kanjani nomkhwenyana la ekhaya umkhwenyana la ekhaya umalume wami umkhwenyana la ekhaya umalume wakhe senseleni sembathisweni Umemulo kasisi uZanele bhuti udlelana bene ekhaya kunjani kuyinto enjani mawuthola ubheka la nisuka khona nomkhwenyana kuyinto eright kakhulu oba umalume umuntu okhule phambi kwethu umuntu osibhekile umuntu osigadayo entweni eziningi yena osifundisa izinto eziningi kukho konke yena umuntu osigadayo yena umuntu futhi esibheke kuyena izinto eziningi ukuthi yena usiza akhe ezintweni ezithize ndisiqhubeka nohlelo lethu la namhlanje sila sijabule kumnandi sobuza yini ufisa ukuyisho ukubona umndeni wakini lapha ekhaya la usokhona umkhwenyana ibusiso noma amagama amahle ufuna ukwasho kubona abazowabuka masebehleli ekhaya kule video engathanda ukusho ukuthi umalume amhalalisela kakhulu lento ayenzile isifundo sihle kuthina siyambongela futhi kulokho akwenzile siyabonga kakhulu nje kulokho akwenzile ikalava films sila emkhamango siyabonga kakhulu bhuti ukuhlangana nawe kumalume wakho nawe uqhamukile wazoba ibumba nabumbana naxhasana siyajabula ifamily mayise kanje semakhaya ilanga liphumile lithe kancane iwedding inhle bafowethu siyabonga kakhulu bhuti hayi siyabonga kakhulu yakube kube nentokozo baba siyabonga kakhulu namhlanje bhuti siyabonga zuye ikalava films siyabuya futhi again selana emcimbini wakaButhelezi emcimbini kasisi uZanele sesihlanganile sihamba round sikalava films sisheka sathola usisi naye unobuhlobo obuncane nobukhulu buka mkhwenyana so besicela ukubuza usisi ngabuba igama lami nguNomkhosi ngwakamtshali sibongo sami umkhwenyana umalume wami uthi umkhwenyana umalume wakhe ingabe kunjani ubuhlobo ekhaya manihlangana indawonye nomalume wakho umkhwenyana la ekhaya umalume umuntu right yasisupport wasekhaya umuntu supportive yabo nje izinto eziningi senzelwa uye yasiqoqozela nathi yabo nje kahle role model yethu thina sakubuka kuye sakhula okunjani ukubambisana ekhaya la iswa khona obasifikile la Buthelezi kasizanele sabona umndeni bambisene abantu bodwa baphuma nenhloko bebhekeleni inyamba bodwa baphuma nokubapheka manje sona kunjani ukubambisana ekhaya obhuti nobashana nawo yonke into ekhaya sibambisene nje kakhulu sizene nalaphana okungahlanga la sizene laphana khona kuzokwazi ukuthi lo mcimbi ube impumelelo namhlanje uhambe ngendlela e-right so yini obafisela yona umalume nomalumekazi wakho kusukela manje kuyaphambili ibusiso izinto ongatshela bona ukuthi basebebuka le video ekhaya bephume nokuthi umshana wethu wathi thina Bafisela nje okuhle kodwa nempumelelo akukho okunye beqhubeka nje beyibambe njengoba bebambene
bebe supportive besupportana bezobefika efindeni lomshado wabo ozoba muhle nawo phinde futhi nibuye nisupport nangomshado nibe khona siyanimema. Ikalava film sisi yasimema again ukushuthisa kokhokha yena siyabonga kakhulu sisi sihlangene nani nomndeni wala ekhaya newaka funa umndeni wodwa vele kahle siyabonga kakhulu sisi konke kuba kuhle nevideo bayibona uma siqediwe ukuthi wakhuluma uthini kubona siyabonga kakhulu. Alright ke babukeli njengoba senizibonele ke uSibongiseni nama interviews ezihlobo nabangani abathintelene noSisi uZanele Buthelezi kanye nomkhwenyana wakhe uBonginkosi Kheswa. Njengamanje ke sengizokuthatha mina nguse straight to amazwibela Umemulo la khona esobe sesibona khona yonke into isiyenzeka esigcawini abangani nezihlobo beletha izipho phela kuSisi uZanele nabakhwenyana beshaya imali behlomisa izitombi ezobe zikhona laphana esigcawini. Njengamanje let me take you straight to amazwibela Umemulo. Sisazobuya futhi ubone kanye nozakwethu ebesikade sibambisene nabo siyiKalambo Films ekwenzeni lo mcimbi ube muhle kangaka. Abedeco sikhuluma ngabe catering, sikhuluma ngabe mvunulo, abe makeup, uzobabona nje abambalwa sikuvezele bona ozakwethu kade sisebenzisana nabo kulo mcimbi omuhle kangaka. Siyabonga.
Ingewu, ingewu, banta bami, ngihambile, ngahlangana, nabafana, ababili, ingewu, ingewu, izehlo, zehlile, izulu, latuma, kakhulu, ingewu, ingewu, banta bami, ngihambile, ngahlangana, nabafana, ababili, bangibamba, ngakhala, kakhulu, izulu, latuma, izehlo, zehlile, ingewu, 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 banta bami, ngihambile, ngahlangana, nabafana, ababili, bangibamba, ngakhala, kakhulu, izulu, latuma, zehlile, izulu, latuma, kakhulu, ingewu, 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 banta bami, ngihambile, ngahlangana, nabafana, ababili, bangibamba, ngakhala, kakhulu, izehlo, zehlile, izulu, latuma, kakhulu, izehlo, zehlile, ingewu, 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 banta bami, ingewu, nabafana, ababili, ingewu, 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 bangibamba, bangijeka, ingewu, ingewu, izehlo, zehlile, ngakhala, kakhulu, wingewu, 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 banta bami, ngihambile, ngahlangana, nabafana, ababili,
Yebo. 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 ngangizalwa khona lana.
enkulu phela. So bheka labo sisedlula. Amen.
Shida vekati hello. Kuyathola ukhona lapho ngivesa mseso jethu. Uchajiwe nje le. Yes. Kodwa masiphumile uzihamba necharge uchaja lapha la ndawo. Sesesana. Kuyakhulisa lapho. Ayinokuzigcwala sheshigcwala lephethe. Hayi hamba msamo. Excuse.